Lesi sigameko senzeke izolo ntambama. Umsolwa kuthiwa ufike kulomuzi edle amponjwana ephethe isibhamu. Kube nokuhilizisana nobe intombi yakhe ngaphambi kokuthi avulele ngenhlamvu. Wasishaya ikhanda kusisi wami, wafola phansi. Emva kwalokho usisi wami omncane uthe uyasondela, waseshaya ikhanda futhi kuyena. Ngazama ukumbamba, ngithi ngizama ukumphuca sona, akavumanga naso. Ngase ngiyambamba ngamsondeza kuyena ingalo, ngase ngiyamphusha ukuze ngikwazi ukuphuma ngibaleke. Ngaphuma ngabaleka, ngavala umnyango. Ngithe ngakadluli ewindini kwaqhamuka omunye usisi owumngane wethu. Wamemeza athi inkanyisi iyeke lento yenza uzoboshwa. Avule wamdubula emlomeni. Lesi sigameko siwushaqe kakhulu umphakathi saletha ukukhathazeka mayelana nokwanda kwezigameko zodlame olweyamaniswa nobulili. Bebehleleke bebabantwana abahlukumeze nawo sithathe ngalendlela uba nguma wengane nobaba wengane izinto zizolunga bazozilungisa. Eyisethukile ke yilokhu kwayizolo ukuthi bagcine sebelimazana. Umndeni uthi umufi wake wamenzela incwadi yesivimbelo odlameni umbulali. Khona protection order wayimenzele yona ngisazi kokuyani. Ngazi noma wayithatha wayintshontsha emva kwaloko masethu uyokuvula enye kwathiwa ngoba wakwayivula ngaphambilini iphile yokuqala. Wasethi angiyibheke ngiyitholi. UNdunankulu wakwaZulu-Natal uThami Ntuli uye kobhonga emswaneni emndenini namhlanje. Wethembisa umndeni ukuthi uhulumeni uzofaka isandla kumalungiselelo omngcwabo. Sizekini nje ngoba impela sithi singxenye yini. Uma ngabe nehlelwe ububi obunjena fanele nathi size sizobhonga emswaneni sizothi kini iphephisani dudu kepha bekani ithemba lenu kumdali bekani ithemba lenu kusimakade. Sizoduduza umndeni siprovide usizo noma ngabe iluphi usizo esingabasiza ngalo siwamizilo SAPS ukhona kanjalo nama social worker akhona phakathi kwethu azobe khanselisha abantwana kanye nomakhelwane ngoba bonke abantu bathintekile. Uhulumeni uthi izigameko zodlame oluyamaniswa nobulili into osekumele isukunyelwe ngokusheshsha. Unxuse ukuthi wonke umuntu abambe iqhaza ukulwa nezigameko zodlame oluyamaniswa nobulili.